uNkulunkulu akakulande uphile uphushumele phasi tawini lo uyachaza amaphupho. Obalenge lofanele ukuthi-ke kuthole kukuhle emehlweni akho ukunikela nokuba imember. You've got a few members. Sinabantu abayi-few kakhulu abama-member, nabantu abayingcosana kakhulu abanikelayo. Baningi kodwa abafuna ukukhuluma. Inamba ka-WhatsApp buye fona kusuka ngo-9 kusenja 5 ntambama, Monday to Friday kuphela. Sibheka la Wini Zulu ngibubhebe thatha umbhedo wami ngekhani bengiphuca akabingeleli akacela. Awulahlekelwa yilutho uma ubingelela futhi akukulahlekayo uma ucelile. Inombhede, it's a bed. Bed, bed, spade, bed. So now we're listening to when you're dreaming of someone taking your bed. Wani ngokujwayelekile uma ngenza ukuphupha umuntu kuwuphawu ngabona uma ekuphuca umbhede ngoba lokuthi ngenzeka kumele uqaphele ngoba-ke uzolahlekelwa utho oluwusizo futhi olubalulekile noluyigugu ngenxa-ke yeyimfamona. Number 2, omunye ngibheka kanje kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuphawu olungaboni olubi kakhulu uma ekuphuca umbhede ngoba lokuthi ngenzeka uyaxwayiswa la ngoshintsho olukhulu olubi ebudlaneni bakho ngenxa yomuntu ozokushaya ngesitina akuthathele umlingani wakho noma kunomuntu ofuna ukuletha ushintsho olubi ebudlaneni bakho ngokuthi-ke ekwephuce umlingani wakho. Number 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha-ke umuntu kube uphawu olubi uma ekuphuca umbhede lokuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke la kuzophazamiseka uzinzo, ulahlekelwe ijabulo, uphele ukunethezeka nokutamasa ngenxa yokuxambukela komunye umuntu emshadweni wakho noma ezindabeni zomuzi wakho. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha la futhi umuntu kuwuphawu olungaba olubi kakhulu uma ekwephuca umbhede wakho ngoba lapha kungenzeka ukhonjiswa la ukuthi-ke kunabantu abazokuqhwaga noma abazozama ukuqhwaga bezama ukuthatha bezama ukwephuca umsebenzi okanye isikhundla noma umklamo wakho okade ulehlizeke kuwona uqhuba. Ngiyabona. Yes siyavuma futhi ukuthi number 5 kwabanye uma uphupha umuntu kuwuphawu lokume kwephuca umbhede ngoba lusho kungenzeka ulawo sukuxwayiswa ngokufa komuntu obalekile nowusizo ngenxa ngabe yemithwebulo noma uyathwethula lo muntu yabona. So kuyenzeka bekwephuca umbhede ngale nomuntu okade uphila naye usondelene naye usizo kuwe ozoshona noma ozothwethula singasho kanjalo. So bake besibheka la uphupha umuntu nje ekwephuca umbhede wakho ehamba nawo balele nawo. So kuwuphawu olubi kakhulu. Sibheka izinto zaba 5 eziyashoyile iphupho. Ngaloko lokho abantu ababe ama-member, abantu ababe abanikela kwi-channel. Yizo only channel ewusizo.